Izaga 12 verse 24. Isandla sabakhutheleyo siyakubusa, kepha idenge ziyakuphoqelwa umsebenzi. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokukhuthala bazalwane. Ukukhuthala kubalekile. Elinye izwi lithi, izwi lika Jehova elinye lithi, yanentuthwaneni wena vilandini ufunde imikhondo yayo. Bazalwane, intuthwane siyayazi sonke ukuthi intuthwane yehla yenyuka. Intuthwane yehla yenyuka iqoqa ukudla ehlobo, yenzela ukuthi uma sekusebusika sekubanda ihlale idle lokho kudla ezobe iqoqile. Ayiphumuli imihla namalanga iqoqelela ukudla. Namhlanje lithi izwi lika Jehova, isandla sabakhutheleyo siyakubusa. Uma sithi siyabheka thina abanye onke amalanga siyavuka sihambe siyosebenza, sisebenzela isandla sabakhutheleyo. Abakhonile ukuthi ngesikhathi sabo baqala amakhampani, baqala imisebenzi vele ezokhona ukuthi inikeze thina abanye imisebenzi. Kepha izwi lika Jehova lithi idenge ziyakuphoqelwa umsebenzi. Ngabe lokho kusho ukuthi sizidenge na? Cha, alisho kanjalo. Kepha engifuna uku-emphasize namhlanje bazalwane elokuthi ngesikhathi lesesinaso sonke sinikiwe u24 hours elangeni. Ngakho masimsebenzise lo 24 hours senze yonke into kuze kukhona ngisho enye incwadi ethi abantu abamnyama fanele makufika isikhathi sabo sokuhamba emhlabeni bekhathaliswe ukwenza yonke into. Asithengise, masitshale sithengise, masivuke siyosebenza, masitransporte, masenze yonke into bazalwane. Futhi kulamalanga nje ngelinye ilanga mangithola ichance sizokhuluma ngeindlela esezikhona manje zokusebenza. Masizenzeni zonke. Yabona enye into esibulalayo thina generation yamanje, ubuvila nalokhu wenqene izinto zikhona phambi kwakho, amathuluzi ekhona phambi kwakho. Namhlanje lithi izwi lika Jehova, idenge ziyakuphoqelela umsebenzi. Kumanje siyasebenza nje, sisebenzela amaphupho wabantu abavuka ekuseni baphupha, bangagcina ngokuphupha basebenza. Mase besebenzile sebeyasiqasha thina abanye. Kepha namhlanje engifuna ukusho ukuthi masikhuthaleni, masenzeni yonke into, singabheki umthombo womholo owodwa. Kepha masibambe ngapha nangapha, ingcebo yenziwa kanjalo. Namhlanje nje ngifuna ukufakaza ngezwi lika Jehova ukuthi ukukhuthala kuyafuneka. Ukukhuthala, isandla sabakhutheleyo yise sibusayo. Isandla sabakhutheleyo siyabusa, siyakubusa. Kepha idenge ziyakuphoqelelwa umsebenzi. Siyakuphoqelela ukuthi sihlale sisebenza anda omunye umuntu, sihlale sisebenza ukuphumelelisa amaphupho womunye umuntu. Awethu amaphupho ayophumelela nini? Namhlanje Izaga 12 verse 24. Isandla sabakhutheleyo siyakubusa, kepha idenge ziyakuphoqelela umsebenzi. Amen.